Kama kupastor weningi uNkulunkulu akulonde phile uphushe uphumelele okwalena ufanele ukuthi ke qikelela ukuthi number uyisensa ngoba uyimember ngoba uyanikela so ngo9 to 5 kuphela Monday to Friday kuphela WhatsApp abantu ke bayebengithumela ama voice note angikuthandi lokho abantu baya WhatsApp angikuthandi lokho abantu bayafona before 9 angikuthandi lokho abantu bayafona after 5 angikuthandi lokho ngithe mina kuswa ngo9 ka 5 ntambama kushuthi between 9 and 5 kuphela sona sesebenzisa Monday to Friday kuphela Saturday and Sunday ingangifoneli ingangi WhatsApp futhi yabona phindile ecinde sawubona kusho ukuthi nokupha kumphathi wakho enginika ukudla omphathi wami nginika ukudla she dream of her boss giving her food ubemnikeza igawulo yabona nako kusingakusho ngokuqondile nje straightforward uma uphupha umphathi wakho kuba uPaul ngaba uluhluma ekupha ukudla ungasho lingenzeka nje umuntu osuke ekhonjiswa umbono isibonakaliso sokuthi lo muntu uzokunikeza ukudla wasisho nje omunye umuntu uyayiphupha into yenzeke exactly lokuyibonile namuhla naphupha umphathi emupha ikhekhe ngiyasama emupha ikhekhe lopha ukuyisho amthengile lunch breakfast yabo kodwa ke number 2 ngokujwayelekile uma ngenza uphupha umphathi wakho uPaul uhluma ekupha ukudla lusho ukuthi ngenzeka wena kufanele ube umuntu olindela ubunhlanhla ulindele into eyisibusiso esizayo empilweni yakho Izaga 10:22 isibusiso sikaJehova siyacebisa 3 yenzeka uma uphupha umphathi wakho kuba uPaul uhlome kupha ukudla oluthi ngenzeka lo muntu ucabanga ukukhuphulela umholo noma ucabanga ukunikeza umholo ongcono noma ke kunemali ngasha ba yona engcinyo yeholo khuleka ukuthi makukhuphule umholo khuleka ukuthi makukhuphule iholo lezi libe ngcono Mshumel 3:13 keba futhi ke ukuba abantu bonke badle baphuze babone okuhle kuwo wonke umshikashwa kuyisibusiso noma kuyisipho sikaNkulunkulu nalokho kanti Izaga 14:23 umshikashika unenzuzo ukusebenza brings in profit omunye ngayibeka nje ine simplest term number 4 kwesinye isikhathi umphupho umphathi wakho uPaul uhlumeke kunikeza ukudla ngisho ukuthi ngenzeka lo muntu uzokuphaka imali ngeke umholo ukole uthole nje uzothi akuphi imali yelunch ngakusasa nakuphi imali birthday mawundi ya birthday yabo so kodwa sekukhona okuyi with money most of the time yabo but ke siphile ezweni labathakathi uma uthakuzwana lo mphathi lo muntu sekunyazo lokudla ngenzeka phela idliso noma ke bakhona abathakathi abaqashisa lento eyidliso becashiswa ngokuthi lento ivele kumphathi wakho so that kuyoba unsuspecting yabona ukudla qaphela ke manje kodwa ke khulekela ukudla kuqala